Hey, Nagalumzus, welcome to Diaza Brothers, another episode of Makopendra, another day, another banger, another hot one. Kamera bafethu ngovusi mavusana, aka Mavutela. Kanti angihambi ke ngedwa bafethu njengoba nihlezi nazi imihla namalanga ngiphethe umlingane. Bafo? Yes, antumela lapho simbingelela. Sinamukele kwethu Diaza Brothers sesibuyile singodokotela bothando. Sidokotela inhliziyo, sidokotela ingqondo, sikudokotela konke nje. Bafowethu, ningakhohlwa ukusubscribe kwethu Diaza Brothers, ni like, nilishare ipage. Ni subscribe so wonke umuntu efamilini. Wonke nje umuntu omaziyo. Mawuhlangana naye umtshela uthi, "Hey mfo, bosu subscribe ngilabafana bakaManqele." Maya subscribe, donse phone yakhe, umconnectise ukuthi akana data. Uthethe. Yebo Lord. Yes. And then uthathe nefoni kagogo umenzele because manje into eyenzakalayo ugogo mfethu masa stuck ngale esasikhona kudala asisekho bafethu lapho sikwiDuyaza Brothers. If ufuna ukubukela abafana abanqele, ufuna ukubukela ubhuti bakaManqele belungisa izomjolo, belungisa zothando, belungisa country. Hamba ungene lapha ku YouTube ubhale ukuthi Duyaza Brothers. Okay, enye into ke nokwenzeka umuntu mayibhala lapha isiDuyaza kuqale kuvela uDuyaza TV. Uyabona? Yeah. So ngicela nibheke kakhulu leyo bafethu. KwiDuyaza TV asisekho kwiDuyaza TV inabantu bayo abenza ngendlela yabo abaphusha umsebenzi wabo. Abasebenzisa isibongo sikaManqele, Yes. But then kodwa mawufuna ukubona lezi insizwa zombili abaqondisi bomjolo odokotela abangampela, the original doctors. Diaza Brothers, subscribe, ushare, ucomment, utshele nomuntu ongazi ukuthi hayi man usele wena hamba ngapha ku Diaza Brothers. Khona umsebenzi sophethe eminingi. Sekasi bafethu ufeba phela. Abusoze baphela. Iwinter, isummer, Fana. iautumn, konje kwakuyini enye? Angisazi winter Kade waphuma esikoleni. Ngisiza ngani lonto empilweni. Konje kwakukhona ini man? Ngani lokho? Iwinter, isummer, iautumn, ispring. Spring. Yes, yeah. Ufebe nje lokubukhona galo kuwo wonke lama season. January to December. January to December, akushitshi 24/7. Lalela. Ziyakhala. Ngoba yochamba ufika sekuhlela omunye. Yeah. Lo akunankingi. Siphethe amajita awu2 lana ayakhala afuna sibasize ukuthi inhleke bafethu sesinibonile nibasiza abanye abantu. Salibuka ipage lenu sawubona umsebenzi wenu omuhle. Njalo manje sinenkinga la. Ngithandana noSisi. Kodwa uSisi manje ngiyabheka angikho ngedwa ungibhanqile. So njengamanje akazi noma ubafo ubhanqo nalokho kuphela khona nabanye angabazi kodwa uthe hayi ake simlande uSisi ezoyikhulumela kuzwakala ukuthi kahle kahle yena uyimisele ngani Kwenzakala amajita lawo and bakhona nabanye yeah abafihliwe yeah ake sibize insizwa isondele maqhawe sondelani kamba kahle bafethu the nightmare yini ibrand Italian ghost. Oh no uyaphusha vele Hayi ngesibili okay. Wena lo Yeah, yimi la. Friend yakho. Ghost. Oh makotoyi Shandisi. Yonke into iyathola. Oh ne blue. Eh. Mfethu. Manje utholakala kanjani bese moshayela Shandisi because ngiyabona ukuthi izinswebha njalo manje iwinter abantu mhlawumbe bangayibuka beyithokozele befuna ukuzozo. Kuma Facebook ngiyatholakala Italian Ghost brand, TikTok, Instagram ngiyatholakala ngangithinta ama number ngizonishela wona kuphela nje. Ngitholakala kayo. Awusicela phezulu ufuna ukushaya ama number sithi sikunika ufuna ingalo yonke sikunika isandla Shele bobhuti. No akunankinga nje yami muhle umsebenzi wakho ngiyawuncoma ngicabanga ukuthi enye into ongazama ufocus kwe life in le mawuthi umjolo uneyinkinga. Eish. Bafo wena lana Shandisi ibrand yakho or mhlawumbe nawe ukhona umphushela nami fedi khona into engiphushayo ayithola sayidina ide nightmare fedi. Oh okay showcase naye it's a brand fedi ayithola ngizazama ukuphusha lapho nalapho maka ama customer awafiki ngaleyo ndlela awafika lo nje Ayithola, so nhle like asiniyaphusha ne like isikhathi nginotice like asiniphusha ama brand vele yabo isikhathi esiningi Ngiyosiphikisa. no bafethu nisithinte nisinika sigqokele Shandisi yakho mfethu ama customers azofika ke lapho sure Yabona. singajabula futhi manjalo Hotman manje bakuthola kanjani mabekufuna Shandisi ngami nabangithola ku Facebook the nightmare page khona lapha na ku Instagram na ku TikTok the nightmare khona. Okay no hayi bafethu akunankinga ukuthi sike sithande nje ukuthi yabona nathi siphakamise olova ukuthi yabo in singa focus emjolweni because umjolo uneyinkinga uyabona kanti ke mangathi ngibuka le page yethu la hayi ngicabanga ukuthi mhlawumbe singontanga or ngaphansi kancane nina isikhathi sisekhona bethi mawaphusha nje uqinise la indlela Shandisi yakho mfethu qedile izingane ke zobe sezikulandela zona ke usuphethe isaka yabo hayi ukhuphe zona hayi ukhuphe zona manje zikufakela inkinga ngapha khona ufuna uku-order ngapha uxabene nale ngane yakufebela
usuphambanisa ama-order wento kanjalo Hey bayasogolisa vele. focus awentweni eyiwine igama uba njani Oh mina ngegama ngu-offense Bhutwana. Offense. Sure ngu-offense wakwaNdabezitha. indaba ezitha Sure. indaba ezitha obani ozulu Indawo zezulu magebe. Ozulu make umalandela. Zulu bukuphi izolo kwenziwe imashimashi Bengikhona khona la kuyo yona le mashimashi sisayi. nala ikasibe yenzeka Ya nala ikasibe yenzeka. okay but niyenze grand akubanga na violence aniluthanga yonke into ihambe kahle Zange kwaba nama-looting, ama-shop amakula, Yeah. nama-saloon everything be-right nje. Senze izinto nge-order. hayi lokho sigqugqumezelayo bafethu ukuthi nje kumashwe kahle kungalutho ngoba manje kugcine kuthiwa hayi vele balambile Hayi the next akunjwanga. igama uba nje Mina ngusibusiso. Sibusiso. Wakalkhwale. okay wakalikhwala Eh, okay hayi ngiyakuzwa nje yami so bafethu siyabonga kakhulu ukuthi nisibhalele nesithemba ukuthi singafika la sinisize ngendaba yenu enibhekene nayo ubani igama likagele Unonjabulo. Nonjabulo okay so uNonjabulo intombi yakho Sure. ila yamshoya Sure. okay no ngiyakuzwa so tshela mina nje uNonjabulo wahlangana kuphi naye yini wayithanda ngaye nina isikhathi singana nithandana Unonjabulo the time ngihlangana ngathi ngahlangana sahlangana eDeep Kloof. Diplofu Hayi Deep Kloof kwenye club kanje besayo. okay Ngahlangana naye lapho siphuza ngamthengela idrink sahlangana sazana sihamba sithu. Kula siyazana khona ke sithi sathi ke iwane inyana ngangena kanti kuyaleshi sakangilandelela nganami ngagcina sengimthanda sengiwele yabona. man uwaninyana yini lo mawuthi wathi kayiwaninyana yini Ngoni lokucabanga. phela ngithi manihlangane mhlawumbe uwani okuphuza utshwala okay Sayishilo nje uwani uthe wayithenga idrink. Waphuma. wasibethi waninyana Omunye wakhe. Ngathi ngasebenza right yabona manje sekangihleli la nami ngagcina ngoba sina 2 years yabona. oh okay Siyenza mina. so okay manje iqala leshandisi wena ubuyiqala ngoba ufuthi nje kuqala uyadlula Ya bengithi ngiyandlula nje ngizibonele nami ukuthi hayi lo right kanti ngazithola ukuthi nami ngagcina sengiwele. agcina sofaka amanzipho Sengifaka amazipho. hlezi ngizokuthiwa amantombazane afaka amanzipho kanti le kenzakala. Yeah, okay. Semathandweni. so yini leyenza ukuthi ugcina ufaka amanzipho yini wayithanda ngayo The way bekanginakekela ngakhona bona mangingekho right uyafona ukuthi hayi konzakalani ini Okay. uyangichecka noma ngimbiza ngithi something uyaphuthuma Sure. noma ngimbiza kanjani bese Yeah. ngigcina sengithi Okay. nasekhaya bagcina bamthanda showcase okay mthanda how long thandana 2 years 2 years okay bafu offense ndaba ezitha Yeah, sure. nakho ke nkabi yami tshela mina mfethu ukuthi wena ugele lo bani Nonjabulo no Sure Nonjabulo. na how long thandana naye and nihlangane kanjani yini le oyithandile ngayo Mina mfethu uNonjabulo nginabo 4 years I can say. uthanda ngake 2 years Sure mina ngina 4 years ngoba like umuntu engikhule naye ayithola so semasiceda isikolo ngamtshela ukuthi ngizizwa njani ngaye ayithola Okay. naye achaza vele ngathi kungaba njani vele sike siyichube lento sibone ukuthi ingaphelela kuphi ukuthi kwenzakalani ngoba vele nami ngisengimtshela ukuthi vele ngifuna umuntu ongakha naye umndeni uyayithola ngifuna ukuba nomuntu engazi ukuthi like uzongisupporta through everything engibanayo wonke ama challenges ukuthi ngiba nomsebenzi angithola imisebenzi into ezinjalo ngifuna umfazi umuntu ozoba nami uyayithola umuntu ozogcinisa ifamily igama uyayithola so ngoba yikho ke lokho ukuthi hayi uyakunakekela uyayenza yonke lento Sure, le wenza- okuyi same thing futhi langapha kubafu uyakunakekela uyakuchecka ile so nibambe ngaleyo nto leyo kahle kahle Akumele be checkana Akumele be social worker. yeah social work okay no ngiyanizwa bafethu so ubani obambile ukuthi nake kahle kahle angikho ngedwa la yimi ngitholile wena otholile mawuqeda ukuthola wambuza inugele ukuthi hawe and then ngimbuzile ugele kimi ugele athi kimi umntwana okhule naye ngoba vele since bakhula bonke Oh, okay. athi aloku akhula ngibona ngiyithombe nami Yeah, uyabona, okay. status ngathi bekangiphostile ngebirthday yakhe ngiyabona noma bangathini kanjani ekuhlezi post umuntu kanje kula ngithola khona ngambuza athi kimi hayi awasekazi lo sikhula sonke yabona lento lokuthi hayi singamabhadi Yeah, kanti macala. next yabona intwana yami nje asenzi next kanti unokujobhela kuya kuye nje masicabene so wena njayami nina 4 years nithandana sure awukwazi usole next
Zibeza mana wethu usene-4 years nithandana or okay nikhule nonke niyazana kule sonke sazana ama relationship okay into engathi na yeah, 4 years okay qhubeka. but then ke lo relationship ke 4 years lo akazosole next kulo 2 years awuphushe nobhuti ukuthi wena ngathi khona la usubona khona emaceleni Ngike ngaba nazi insolo ngibe ngimbuza ukuthi kwenzakalani kulamalanga mina mangikufuna uhlezi ungitshele ukuthi ubusy umatasatasa umama ukuthume kuphi umama ukuthume kuphi into ezinjalo yabo ngiyabona ukuthi hayi nami ngiyindoda ngathi lo muntu ungiroundisa umgcobo ngifunisa nje khona kuyisekela ayithola ngathi hayi thi relax ngibona akanti ukubona kwami la sengizothola ikhole ephuma kumjito ukuthi hayi mfethu skiphan nomuntu ngiyamtshela mfethu mina lo muntu ngikhule naye sisona manje sesiphusha into ekanjena kanje yaqala kanje isilano uyayithola ugele uyambuza niyena ukuthi awuze ngireceive ama call manje ngakugela ngimbuzile okokuqala athi ngiyeke umjita nje wahlangana naye le endaweni sokwashintshisana inamba yena akasayilandeleli wayiblocker leyo namba into angitshela zona yizo lezo SS wena uthe kuwe hayi ngakhula naye umuntu engikhula naye imali yami nje kuphela singabangani ugodi ngapha uyakwazi ukukhuluma ne engathi vele ngake ngoba i-social worker yena uyakwazi ukubamba and uyazi ukuthi mawukwatile yabona kunika right ngendlela nje ukuthi uphoshe no bafethu kulungile sizonisiza sizomfonela ugele ezelana singathatha isikhathi but ngicela nje ukubuza before simfonele ukuthi njengoba sila njengamanje wanabafo njengoba usifonelile wamfonela ubafo uyimisele ngane ekhanda lakho isinqumo sakho njengamanje ufuna ukuthi manihlukana la nibe senihlukene nogele or ufuna ukumuza ukuthi uthini nilungise or ufuna hayi angisamfuni ngamshela ubhuti mina aneke ngishare yini unayo lenye intombi enye intombi aneke ngithi nginayo nje mara ikhona engigijimisayo yona okay hayi khona yabona mase kukanje nami sengizoba free ukuthi mangizothi yabona nami ngifuna indlela yokuphuma mara bengazi ukuthi ngingaphuma kanje okay bafu Zulu ufuna kwenzakaleni masihlukana laba senishiya ufuna ukuqhubeka nogele ufuna nihlukane mina ngiyamthanda ugele umuntu engafisa ukuchubeka naye ngamxolela kule senza senzile lesi yabo ngichubeke na ngoba ngifuna umuntu engizowakha na umndeni like serious okay awunazo nendlela ezinye seceleni nezokuganga ini but kuyenzeka ukuthi ube nomuntu omthandayo kodwa bese bakhona lezi ilinge ezincane yabo awunazo obvious ngomjita nginoku sitshontsanyana mara ngeke ngithi ngisitshontsha njalo mara obvious mina focus yami uye yayithola ngifocus manje xa uzomphatha kanjani nathi mhla wayithola ukuthi wena nokuyitshontsha nyana udefender ukuthi umjita ayish angazi kuzophuma ku kuzophuma ku khona ukudlulisa akuzophuma ku sobona ngasigcineni okay akuzophuma ku yeah ukho sokhuluma akusophuma kuya simfonele eze asimfonele eze ukhishwa wena bwa idust ngathi hayi yabona namhlanje ukuthi ngizoza phela yabona ingezo yami namhlanje igcwele uyidust wafethu ngisekazi sothini umsebenzi Hello, sawubona unjani ngiyaphila. ngila ngaphandle La ngaphandle. ya ngizokubona Hayi okay, singiyeza manje. okay angikumele Hayi. sha akale ndaba nokuthi ubani lo benikhulumile ukuthi umtshela ngoba bekumele vasisi siyoshoota vele sibe bahle sidla amakota vele yabona okay since vele kwi-birthday yami vele today birthday yakho namhlanje hey awusasho happy birthday qawe I know hamba ucasha nondaba ezitha asambe mazu uphakele phakela umtakazi awu birthday yakho namhlanje ngiyakhumbula very dog very nakho manje ukuthi yiyo lama present wethu lawo present lawo intombi akusizinto cabanga ke manje sizoshaya umama azinge present instead abeshaya wena ne present hawo shukuthi mina ngiyabona bathi umjola scam nje kunzima nje ma no akuna stress nje yami zo celebrate usuku lwakho lube right as long nje isinqumo usithathile usuyazi ukuthi vele uzokwenza la so but kodwa ngithi usuke endlini wazi ukuthi isiphi isinqumo ozofuka usenze la yeah so ngakuphathi kakhulu kungamosha usuku lwakho uyabo akube nespace nje ukuthi uyazi ukuthi hayi mina nomama mhlawumbe uyangiqhatha yena yaqhatha naye nami ngiyamosha mara yena uyangiqhatha ukuthi kanje phela thina singamadoda phela ngiyindoda nganje mele vele nami ngisijonshe not bona nangu mama sayingenile zombingelele
birthday. Hawu. Hey. I-birthday nje mama ungathi kusho ubafo lana sobona njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila igama lami nguVusi ngibuya kwiDwaza Brothers. Ubaba uyasitshela ukuthi i-birthday yakhe namhlanje. So sithe asize sizolenza usuku lakhe lube special. Sifike necamera si documentary. Xa usawuna nkinga necamera mama. Hayi nginankinga necamera right mara yena. Oh nami ngi-right. Hayi. Hey lokho nagane njani? Ngidala ngangigcina mani. Is it the last one? Okay. Tshela mina my sister nakusengithi tshela mina so yobade ngitshela ukuthi nguVusi. So into esenza senza ama vlog ama interview just about abantu abathandanayo. Khombisa abantu ama-cause uthando lusekhona nani nani. Ubafushile ukuthi birthday yakhe so sasethi ayi uqondene kahle kakhulu kodwa ke izohamba reverse because manje i-present sizoyinika wena kune present asikuphasele yona uba ufuna ukukhombisa nje ukuthi uya-appreciate uyakuthanda uyimisele ngawo yes. Oh okay present njengani? Ngiyayithanda phela izinto ezinhle. Uyamthanda yini ubaba? Kakhulu ngimthanda kakhulu. Mangathi ufica ukuthi uyajola ungamxolela. Hey, Thusi yakubhebeda ukujolela. hayi angazi. Awazi. Angikaze ngicabange lokho yazi ukuthi angangijolela umuntu wami. Mangathi ubamba wena expect ukuthi axolele yini? Hayi mina ngijoli inkinga vela hayi I know, umuntu right straight nje. Kufuneka lokho kwethandweni. Ngicela baba sigayishanise simelana. Ngizocela usumelana mama. Na ke bese bafuza umvala amehlo ne umvala amehlo kanje sikwazi ukuthi sikunike present yini bese niqhubeka nosuku lweni. I hope now una present yakhe mase nifika phambili. Yebo ikhona present Bafo. So bafo kuyena uzone present yakho ne? ubafo muphi? Hayi umazi umbona kodwa masukuvela Wena kumele urelax nje ube nje kuphela yabona hayi. The biggest one uzoyithanda la ngithi. Ngiyacabanga ngizoyithanda mayinhle nje ngizoyithanda. Hayi inhle nje. Imnandi kabi le hayi so enjoy la right. so bala ka 3 bese uzomdedela ne ubona nje ka 3 qala 3 2 1 ungamvula surprise Uthuswa yini? Sonde. Present inhle. inhle Hey present. inhle ne Hey present. inhle Present Ngimethela yona le. ne sondela. nangethi sonde yakhe kodwa uwothola i-present. nangethi sonde Yebo njalo. Yazi ukuthi kwenzakalani? Hayi umngani wami lo. ubani umngane wakho Yini uyamangaza nabangani. ubani umngane wakho lo Umngani wami. Birthday yakhe ngithi namhlanje kathe nje ngize ngizombona la umngani wami. Umngani. Hayi umngani wami lona besithi nje. Kahle wenza abani islimo? Yo. Hawu njani manje? Wenza abani islimo? Sisadlala lana mamela ne before khulu adlali lana ne and this is a serious situation. No ngicela ungibheke mangikhuluma nawe. Ngithi mina siswami adlali la. So ngicela ukuthi nawe le situation you treat serious. Kwenzakala. Yo hayi cha angazi ukuthi ngizochaza kanjani. Le ngitshele. awazochaza kanjani Hayi angazi ukuthi ngizochaza kanjani lento le. Mara angazi guys. okay mawufika la ngithe wathi happy birthday sandwa sami Indaba benga expectanga ukuthi kuzoba kanjena nje. Sengumngani wakho ocece birthday sithandwa sakho. Uthi kuyema umngani. Kahle wenza abani islimo la? Yo shem bengazi ukuthi kuzogcina sekusonga. Ngicela ningicolele shem. Njani? Kunjani? Okay makanje tshela nayithi sothi ngumngani. ikhona into wrong Umuntu wami bengithithela nalo budi lo. Bengithithela naye. I-right lento mamela i-right lento yenzayo. Sorry. I-right lento yenzayo. Bengazi ukuthi kuzoba kanje ngiyaxolisa. Ungazi Into yenzayo. Kodwa ngiyaxolisa bengazi ukuthi uzofika la. Uthande kangaka kodwa yenza lento yenzayo. Niyazi kanjani futhi niyenza kanjani lento yenza? manje. Angithi wena efunweni Thina ithesicela usizo. Thina ithesicela usizo. Wayinize namakamera. kanjani ngoba sizogcina silo. Ngindoda mina phela. Hayi ngcono siyeke lento lena ngiyayeka lento yeni noyithuka. Ngiyayeka uthanda mina olwamthando wenza njani ngalo? Ngiyaniyeka Wenza njani vele nje ngalo? sengizobona ngiyaxolisa. Isikhathi esingaki 4 years. Phela 4 years into okudlala 4 years. ngambamba Akusinto okudlala. Akusinto okudlala. Yeah ungavana. my sister ngicela ukubuza because ngiyabona uxakekile njengamanje ubafo nina ngake ubafo 4 years ngisadana nahlangana okay yasiyekele because useyichazile unithanda how long ngisandana sina 2 years. 2 years njengoba usubizwa ngomngane Ngobe namhlanje kungabonakali ubani ozina lento le kuthi nize Okay. nifonela amakhamera. Ukuthi sifuna amakhamera. Hayi man bengamelanga nize namakamera kumele maybe nike nisiye somewhere na Into yenzayo i-right na. Okay. Into yenza i-right na. Ngithini? Manje ungitshela ukuthi umngani wakho.
mara manifika momnika amahug ukuthi happy birthday love. Jonah ngibona ngangisithi ukuthi nawe bowukhona dala Bayisha bobhuti, bayisha bobhuti. Bayisha kanjani? bobhuti manje angithi. Siyiplana kanjani? Asikisi shem umuntu wami ngiyamthanda shem kakhulu. Ngiyamthanda. Uyithekile umngani wakho? Uzophinda uzombona ngiyaqolisa ngiyamthanda umuntu. kodwa njalo uyaphuma ufuna ukwenza ama-birthday nomunye umuntu. Bengazi ukuthi uzothola ngiyazi ama-plans wami bengiwahlelile ukuthi vele Wahlele kanjani? bengazi ukuthi uzophuma nje nomuntu wami lona ngimnika isikhathi sakhe lo 3 hours leyo ngibuye endlini ke ngizobona Yazi ngithanda insisi wami. Yazi ngithanda Luvusi. Honest. She's honest. Manje ubuzoyenza kuze kube nini yonke le plan yakho? khetha naye uyangithanda kodwa umuntu wami yena ngiyamthanda because ngisuka naye kude yena kodwa naye uyasivala isikhala nje. Usivala ngani isikhala? Ngikhona Yini? usivala ngani isikhala? Into nje right nje wenza kahle nje njengoba ubaba naye Okay, enza nje. cela utshele mina my sister. Phasi kwalabantu abawu2. Inhliziyo yakhe kubani? Ngosiyami bengekho ready angazi. Ungikhokheli for ini? For ukuthi ngichoose phasi kwakhe or Angithe wena nangu. Kimi uyithe umngani wakho. Ukhula nayo ini? mara naye ngiyamthanda. Ubani ufuna ukuba naye? Umuntu wami obvious ngifuna ukuba umuntu wami ngifuna Manje lento yenzayo ibiza ngani? Lento yenza ngani? So mina okay 2 years later thina sihambile lesibiza nje. Ngosiyami angazi. Awazi ne. Angazi impela. Ungathi ngakhulumisa ngempama yazi Ungayenzi leyo. Mara ngikaze ngikuphathe kabi nawe uyakwazi lokho. manje ukuthi nje ukuthi wena akaze ngiphathe kabi. ukuthi nje kube nephuthanyana bengingazi ukuthi ngenzeni Uyisebenzisa condom esebenzisana ngapha ngoba nje ubuthi uspend 3 hours naye plus birthday yakhe buyomsikela ikhakhe ne. Bengifuna ukwazi ukuyenza. Sebenzisi ngoba boyi2 nje abengingakaze ngisebenzise icondom. So what if beka Ifunde icondom ngakutshela ukuthi sisebenziswa wena awuyisebenzisi. ngoba vyasami ekhaya sisebenzisi. But wayengazi ukuthi ngoba engayifuni ukuthi ukuyirisk ukuthi akekho ukuthi ngiyi1 kuwe phela. So uzungitshelile ngithi Hayi bengingazi ngempela ngiyaxolisa shame ngiyaxolisa. yini bungayazi. Ukuthi bazongithola kanjena bengithi ukuthi sizoyiqhuba nje. Wena butshe ukuthi nje kuzobanjwa. Ngibamba ngapha ngiyeka ngapha ngipesha ngapha izinto zami ziba bengingazi nje ngoba impela ngicela ningixolele nje. So mina bengizama ukukunika isami isikhathi ngikufonela ungitshela ukuthi ubusy. Khona la uthunywe khona kanti ubusy nomjida ngapha. Ngiyaxolisa bheka. hayi makazi yazi. Intombi vele ezikanje vele. Ukutheme kanje kithi bayakwazi It's not like ukuthi awucheat phela nawe naye umuntu ngiyazi ukuthi uyajola. Wazelephi? Ithola lapha lento Umuntu ngiyamazeni straight vela ngaze ngumba mara wena ngiyasola ukuthi unokujola ingakho ngingakho. Manje wawuyenza kimi ke leyo nto mina ngikujolela ngikwenzeli next wena yenza kimi. Uyenza kimi. Ngikhetha ukuyenza kimi. Imizwa ngathatha imizwa ngiyaxolisa shamo. Imizwa yali. iphuma. Ngishela ngavele ngamthanda nje. Kwaba mnandi nje ngahluleka. Wakhohlwa ukuthi Vele wangivala nje amehlo. wakhohlwa ukuthi nendoda. Wavele wangivala nje amehlo nje menginaye nje ngivele ngikhohle Yazi ngishaye. Ubuzile ngalo bhuti lo wathi kimi umngani wakho ungitshela amanga la ungitshela wona. Bafethu, yazi ukuthi usisi Nakimi uthi lalelani bafethu anilaleleni bafethu. Yazi usisi lento uyisho straight. Akajika jiki. Uyasho ukuthi bengazizobanjwa. And usebanjiwe uyaxolisa. Nithini ngalokho nini? Ezimpisi. Uthi usisi yes, akayiphiki yonke into enishoyo. Uthi ngiyalivuma icala lakho. Bengazi. And ubengazi ukuthi uzobanjwa. Nakho usebanjiwe nina nithini as amajida. Ningalokhu nimbuza imibuzo mina nengi ngiyeke phela. akakhethe. Akakhethe Uthi uzokhetha abantu. Mina ngikutshela iqiniso ngizimisele ngawo. Ngifuna ukwakha umndeni nawo. Kodwa lento ngiyenzela yona manje akunginyatsa straight. Bofisa kwenzakaleni mfethu. Mengifuna yena khetha ukuthi ufuna ukuhamba nobani kahle la. Kahle ufunani? Ufuna ukuthi wena uyanginika kamnandi ini. Hayi nomndeni nawe mina ngizimisela ukuba nomndeni nawe. Khulisa isibongo sakwandaba ezitha kube into enhle nje. Wena manje songizela Ngiyaxolisa umuntu wami shame. Uyizimisele ngani? Uthi Ngikhetha umuntu wami. Njani? Wena bafo ufuna ekhetha wena. Wena ufike emuva ngiunderstand awazi mina la. Mina manje ngodla yiPKK ke wena mawukhetha lo. Hayi mfoko ngithona mawuzala. Mawuthi kithi wena utheke kithi mfowethu wena uzomiyeka. Right? Angizomiyeka mara leyo ukuthi nje ngizodla kuphela lo uye phela ukuthi unginika right lo.
awuzothola enye indawo yokudla futhi. Njani ayini? Sokumfazi wami. Sokumfazi wami. No. Uyamuzwa ukhetha mina. Ufunani manje? Ufunani? Ukhetha mina naku ukhetha mina. Ikhekhe wami uyothenga le box ayezwa. Ikhekhe wami uyothenga le box. Ungahleki yabo lento oyenzayo manje. Ungahleki. Yachaza lento le mana Ungahleki. Uzalo. Wena uyangazi wena. Ndoda. Emaba ngimbidla mina ndoda. Ngimbidla mina ndoda. Ngimbidla amantakane angazi. Ngiyephi? Ngihamba nawe. wes Njani manje i-birthday yami i-present yami Hayi ngiyaxolisa. Uzobona uzithola kuphi? Ayizohlangana esitradeni aneke ngithi lo. cela uhlisa umoya ne Ngiyaxolisa. cela uhlisa umoya ungangibamba. masufusha Makahle masithule lento. ntombazane le ungafusha Uzongibamba baba. lalela ne Ungafakela namehlo abantini yona lento ngilethele yona la. 4 years engapha. manje nenza hayi musana kusangana yini manje kinga yini sambeni sinishiye sinishiye Sinishiye. Uyabona lento yakhe angilwisa ngi. Miyeke ungamnaki. Angisamfuni miyekele. Mara kodwa siyeke ngithi uyazi nawe ukuthi siyeke ayi ngisamfuni. bafo ushilo mofukela usinawo nomuntu ne yeah so lahleka ke bose kulahla umali alumiye because ake isize indaba yokumlwela ebethana noma umuntu na 4 years wenziwa isilima wena for 2 years ungazi ukuthi unomuntu ka 4 years and nje manje uyasho ukuthi nawe vele unomuntu onayiceleni Mina sicatha azimantombazana. Ukanje vele South Africa. Ngifunani? Yini engaka? wozala Yini engazama ukwenzela? ebafu man ekuse lale awulalele mina mfethu umjida wakho Sure, mageba sure. ndabezitha Zulu awufesi ngakuthakaza kamnandi ngaka mawusulwa ke laqhawe ngiphoxile la qawa manje uqeda ukubambana nalomfo is it worth it no ulwa nalomjida because of umuntu wesimame ohlulekile ukuyiphatha kahle right ubani o wrong lapho yilomfo noma uwe noma uyena Uyahleka umaqede into ekusala. ubani o wrong la uwe noma uyena noma uyena Mina ngibona ngathi sirongo. ngibuza hayi ubona ngathi ngithi mina ubani o wrong between wena naye Ilo sisiloko. exactly nina nikwephela naye nibadalanga bheviso ingane encane nenzani nibonisa nezwe what are you guys doing samthanda yini Awuthando lona lisasekhona kancane nje. manje Utshela ukuthi ufuna ikhekhe. Ukutshela ukuthi ufuna ikhekhe. no ungamkhulumeli miyeka ikhulumele yena unawo wakho umlomo yabo njengoba nani ikhulumela naye unawo wakho umlomo because into enixabanisayo nini uma ekhuluma lo mfo nawe ufuna ukuphendula uphendulele yena kanti naye unomlomo wakhe ungabe uyamiyeka ayiphendulele because imdala lo muntu ngoba ethanena noyi2 usho ukuthi imdala uyazazi ukuthi uclever ngoba eshilo ukuthi naye belento uzoqhubeka nayo kodwa ke naye bengazi ukuthi uzobanjwa ke manje sesila nina senifuna ukuqhwebhana nibadala nibangaka ngenxa yomuntu osimama mina into engane advisor noyi2 ukuthi niyenze ukuthi niyeke lo sisi nawe namfo because unenzile it's fine mina ngisho ukuthi yenza njalo into engadvise ukuthi uyenze ukwenza uzokwenzani ukuthi umiyeke yazi why because if uzokwenza ukuthi uwazi ufuna ukubambana nabanye abantu kanje ku wrong Angeke ngiphinde masongikwenze lokho. akezwa Angeke ngiphinde ngikwenze lokho ukuthi ngiyagcina bengicala futhi bengigcina nawe uyakwazi lokho. Ukwazi ukuyenza. Ngiyazi ngeke ngiphinde ngize ngimfebele umuntu wami ngiyamthanda. Njani? Ngiyamthanda kakhulu futhi angeke ngize uphinda umfebele angeke Ngiyazi ngiphinde. ukukhuluma manga Angeke uzobuya wena kimi. nje udelete inamba zami nje mufika kimi Uzobuya nethombe kimi. zami konke Ngiyakwazi. ukukhipe efonini yakho. Ngiyakwazi. Umuntu wami mina. oh ithombe yasendelana zona Zikhona ithombe sishutha ndawonye. I delete nje. Kumnandi kusho kumnandi. Ngiyaxolisa bengaqondanga ukuphatha kabi. Kumnandi. ukubuza ukuthi ubafu uzokuthemba kanjani ukuthi wena angeke uphinde umenzele izinye izinto zoganga ngaphandle or mhlawumbe akekho umunye umuntu okhona ngaphandle kwabafu uzokuthemba kanjani singayibona ifoni yakho Hayi ngiyayibona ifoni yami. Ngiyayibona ifoni yami akunankinga. bambe kanjalo bafu isinqumo sakho sithini la umama uthe uright ngawe in bathi bafuna ukuyiqhubha into yabo nawe usho kuvezele kodwa ukuthi unomuntu onayo eceleni so angisibona isidingo sokuthi usibangele ikhaya osilana kune dust esisiwenkile ngicela idust manje ingenxa yakho ulwela into enganasidingo Hayi lishele buta. yikho ukuthi banobumenemene nabo labafo uyazi why banobumenemene ngoba uqeda ukusho nawe nabavuthe njengomjidi uyasinekhaneka ngaphandle nginama Cha ngithi nginokuzitshontsha. uyini yini ukutshontsha kusitshontsha
maybe ngahamba ngithi boma Chicky Tigers ngibhaye nyane ne1 uyakwazi usisi ukuthi wena nowe Chicky Tigers kusuka ngekha ngithena athi ubusy kanti ubusy nomjida so nami Chicky Tigers bese uye Chicky Tigers at least angicheat as not like ngiphethe umuntu engathi ngiyajola naye ayithola umuntu engifika like ngiyathenga ngiyaphuma 2 pairs enough bangabantu abathenga lowo muntu angazi kwaziwa wona abaningi mara ngitoka protection I use the condom sometimes kwi-sex is not about protection condom enini support energy inkaba yabo lepahla lemayihlangana spirits bangaka abantu ahlangana nabo yena bese nawe uyafika bese uyaphuma uzakusisa bese yaphuma phundiye uza kimi ngiyayisebenzisa i-protection Chicky Tigers yasebenza protection benze samuntu anebhathi kanje ngamangala nebrand yami uzakusho njalo ba ngizokusho njalo yasebenza i-protection yasebenza love sikabuza kuye phela nami ngizwe ngaye okay nokulungile bafu ngicabanga ukuthi lento siyenze ke simple ngoba uzoright ngomama ngicela sikudedele uqhubeke nebirthday yakho kwitombi yakho le enye onayo cause unayo intombi sikwazi ubona khona nesikulungisayo la okulungayo hayi inkinga yikho mina but mara ngiyena ngiyazi uzobuya ayihluphi yena so okay mawuthi uzobuya lento leyo njengobafothi ubafo ngiyazi ukuthi anisiba bangani nanizwani but uchaza ukuthini kuye mawuthi uyazobuya because uyamuzwa ukuthi ubafo uyimisele and uthi wena unayo intombi eceleni so ufuna ukummoshela njengabunalo uthi wena angimosheli ngizomfonela mangimtshela ngiyazi uzobuya and ngizomenzela i-video call maka khona okay ngimusho improve ngimusho ukuthi hayi angifuna ukubona ukhuluma kuphela angifuna ukubona ukhuluma kuphela bekasho kanjalo soze ngimkhuza ngayo bekasho kanjalo ufuna ukubona ne ngifuna ukubona Siduduza nje lenhliziyo iphukule hamba no cela sikhulule nje yabne esokufica lapha emotweni bafu cela usondele mama yeah uthe kune Shandisi isnack nyana nokuthi tata ko Chicky Tiger sikwazi lokho ukuthi kuyiqinisoni into engiyaziyo ukuthi lapho ko Chicky Tiger awiphumi number uyithola inamba sure ne awuyitholi nami okay usho ukuthi singa-check efonini yakho ngeke siyithole into ibheke eceleni hayi phone ami ngishiyile endlini lo ecimini ngishiyile awuyiphethe ifoni angiphethe total Ufonele ngani labantu abeoze nabo la ngamakhamera nje ukushifa nawe sibizile uye loqeda ukuhamba uye lo ubhodi kuyo watshela ubafu ukuthi uyazi ukuthi umuntu usandana naye ukuthi nami ngisandana naye mara yena umuntu wami ngikaze ngimbamba ukuthi uyachisa angazi ke ushilo kodwa mfowethu yazi ukuthi umfo cha yazi ugodukile mfo washo wathi ngiyakhuluma iqiniso uziyela eChicky Tigers phela nje akunamuntu engathi ngihlekisana naye esayidini ngiyalapha ngiyenza into yami ngiphume nje qhubeke lo mjodo njengomjida do you think wena lo ngokubona kwakho ku right lokho obvious ku wrong mara isikhathi anginika sona imama besincane vele obvious unokufika ama dry season yazi so hayi umjida mama ukupha umama akaphendula ucingo mama ukupha ngibhizi ngithunywa umama ngiyakuphi kuphi ngenza ini hayi umjida athi ngisearch ngiphethe imali na 150 ngafika lapha endaweni ngapressa 2 beers ngabiza nje u1 ngashaya ngaphuma into malini ukushaya lapha 50 70 okay 50 70 ha serious hey okay hayi bo guys bafowethu besicela lapha kuma comment mhlawumbe abazi iprize seChicky Tigers besitshele mhlawumbe ukuthi ngabe uqinisile bafumethu 57 obvious kunele queen abotlipa abadifara kanti wena uye lapha ya asuke uyothenga nje wena usukuphi usukuphi kahle kahle nawo uthanda nje ungenza isilima uthanda ngiyasho ukuthi ngiyakutha if bekunomuntu engimthanda eChicky Tigers kube ngiyekile naw yazi ngikwazi ukuthanda umuntu Chicky Tiger kuyasebenza ngeke uqobo umsebenzini lo ngoba kuphuka kamnandi laba seChicky Tiger bangcono bathi bangipha kamnandi at least bakwazi ukukhipha lo tswa inyanga matho abakushayisa mahalo ngikulinda ukumunye umuntu ngikulinda ukumunye umuntu uyafuna ukuyi-check ifoni kamama sure ngadeserve ukuyi-check ngoba ngisamthembi vele nawe uyambona into azenzile wedwa lo yakekho omunye ufuna ukuyi-check ufuna ukuyi-check ngishile ifoni yami angiphethanga foni angiphethanga foni angeke ube fair uthi kumele kubanjwe mina wena ube right ke wena khona nawe vele uba nje wevele akukho kunye usho uthi naye ukhona kwenza wayashiya ifoni ushayile lethi uhamba Chicky Tiger yena
awuhlangananga naloyo njengoba nize nalama camera wenu la hayi ngihlangana ngani ushiye kanjani phone nami yami phone angeke ngikwazi ukuyi-check-a ke ingekho yakho ngifuna ukubona mara yakho uceda kuqala. ukusho manje wathi singayi-check Bekuthi khona yakho phela kukhishwe yakho nawe i-check neyami i-check ku-check yami kuphela angeke phela ngeke ngikhona wena kusho ukuthi amacala akho avaleleke lapha efonini mina wami avelele phezulu okay unamacala nabanye amacala phelile Una- ufuna una- wakhe awusekho amanye wakhe manje amacala wayipho bhalatsanga ngenzi next namuntu ngazelaphi uceda ukuyisho umlomo wakho ukhipha manje ifoni yakho Ayikho, ngenzeni? Listen sisi wami umjida ube honest kuwa wathi uya eChicky Tigers wenzani lalela ngicela uye eChicky Tigers eyothenga khona inkomo right mina mfethu mengiyibuka lento ngihlaziya ngendlela yami ku wrong lokho ukuthi umjida ahambe eyothenga inkomo ekubeni ukhona angeke ukuthi mfethu wena Unenkomo nawe. unayo lento leyo oyifuna lapho wena kodwa udecide ukumncisha ehambe uyifuna lalela usukubhizi noba ngoba ubhizi nalomfolo usuku ayikho lonto oyishoyo Ayikho lento ubhizi oyishoyo, ubhizi nalomfolo ayikwazi indoda yakho ukuthi ikhiphe imali ephaketheni lo mali mele abe nispenda ndawonye nithenge ochocolate lapha embedeni nibe right nenze izinto zabantu abadala but uthatha le mali le ayeChicky Tigers ayothenga inkomo enye. ikhona inkomo engabe uyithola mahala uyabo uyathanda lapha eChicky Tigers yakhe ngizanikhuluma ngithanda la ngithanda khona ngithola into ayitholi into engiyifunayo ayifunayo la ngithanda khona ngithola into Ngamncisha engiyifunayo angimnqishi nami Wenzani? ngimnqishi ngisuke ngibhizi yena akakwazi ukwamukela umuntu mekabhizi ngaba Uhlezi bhizi ubhizi. kancane nje yena sekayethi Tigers kuthi uyathanda lapha no but ungakhohlwa ukuthi nawe ubunika nango u-birthday boy ikhekhe uzokwazi kanjani lokho bafu ukuthi wena usukubhizi because nje manje ukwazi ukuprove yena ukuthi usithatha kahle akekho yedwa ukuthi ayeChicky Tigers hayibo Angasho. wena sokuthi uhambe komunye kwenye indoda usithathaphi iwesi mina kunomuntu engihlekisana naye wena ayingekho Wena. intombazane oyithengayo uthenga intombazane eyodwa njalo ngiyayithenga ngihlekisana naye wena wenzani nomjini kodwa ahlukahlukene lawo mantombazane ile yahlukahlukene izifo zakhona sifani futhi mina mina umuntu oyedwa nje olongibambena Naye lowo muntu naye awufuni nanefoni yakho ukuthi sibone ukuthi iphe yakhe wayekumele khethwe checkwe yami noma ethi ngoba ethi kungcono yena uyedwa uyazi ukuthi yena lo awazi ukuthi ujolana unabangani yena and uyayisebenzisa yini icondom at least yena eChicky Tigers siyazi ukuthi uyayisebenzisa icondom you are not allowed to have sex ungayisebenzisanga mara ke sikhipheni ifoni naze la angiphethanga usho ukuthi nayo mayivulwa ke kanje ngiyafuna ukulungisa izinto okay ithi into yeni nalungisa kwenzakalani mara wayinjalo kuzocheckwe zami akunankinga niyalungisa no nayilungisa into yeni noma umuntu nayilungisa wami ngiyamthanda ngifuna silungise izinto nje Okay, sidlule bafone siqale nami phansi ngiyamthanda bafu khuluma iqiniso ngempela ngiyamthanda namthanda sure okay into ezomile yenzeke ke from now on ukuthi into enibe right I think mfethu ukuhamba uChicky Tiger nani ne fair awuthatha inamba uthandana namuntu uhlekisana namuntu ufika usebenzisa icondom yes but akukho right ngenxa yama spirits yabo abantu ulala nomunye omunye awumazi bebulala umuntu omunye ubuye ejele uhamba enyangeni inyanga yamtshela ukuthi hamba ulala nentombazane uzofika isale lapho lento leyo ozolandela uyofika ayithathe ingene yabo into kanjalo ubrisk bokuya kweChicky Tiger bese uyabuya kumuntu wakho uyabo so kuzomela ukuthi uyikhathe so lesento mhlawumbe nje nixabana nje kangaka iwola amademoni obuya nawo wena le Chicky Tiger wafakela awazi kodwa phela ngize nawe my sister same nakuwena iziphase kahle mfethu if kunento wrong engaboni ngaso linye nayo ubafo or ayenzayo ongayithandi hlalani phansi nikhulume yabo asikho isidingo vele sokuthi kakhulu umuntu wamanje ake ngiphinde ngiphathe kabi nje bengazi ukuthi ngenzani ngixolele shema because uyasho futhi nazana kusukela kudala nikhula nonke and then naze wathi bafizameni lento nayizama andikuhle sabuphathana kahle kakhulu shema ngiyaxolisa uyangimangaza Mrs because ubukeka umuntu honest not only ukuthi uyabukeka umuntu honest ufike la afika ukukhuluma iqiniso azange ayifight azange enze ezama mhlawumbe ucover in ethi umngane no uyisho nje into ngoba injalo wathi no kunje so which means if uyakwazi ukukhuluma iqiniso elikanje phambi kwama camera phambi kwethu angeke ukuhlula ukuhlala phansi nomuntu wakho uringe naye if there's something wrong and or if there's something ongekho happy ngayo yabo I always say there's nothing outside uthe ubafuna ibrand business akaphushayo la the nightmare usiza ubaba ukuthi kukhuliswe leli business umndeni wande ngcine niba nezingane yabo ayikho into engaphandle iyona lento lebalekile it's very important yabo and vele sometimes most kuyi relationship isikhathi eside ugcina ucabanga ukuthi hayi ngoba usumjwayela umuntu awuthi uthole into fresh
ukunyakazisa igazi leyo nto fresh ezokunyakazisa igazi izoza nezifo izoza nokugula yabo and izoza nokuxabana izoyi-break relationship yeni and uma i-break relationship yeni ila uzobona khona ukuthi kahle kahle ayikho into ade ngifuna ngaphandle nangomuntu wami la nawe mfo wami ngoba eshile nje ubafu Sure. ha yeke uhambe uyothenga inkomazi lapha endaweni lezi zokuyijabulisa Sengizoyeka bhuti wami, sengizoyeka. ingozi la bathi addictive abashona so once wangena lapha ya akusayeki so my sister wena into omele uyenze manje kumele umfuqe ngayo inkomo nje sithi isikhathi lesi because what you busy what you busy Hey. yombamba eminyango sicheck intakazo ungena ngamalini Na ngena mahhala ngithi uthenga ibhiya ngaphakathi then lo mtholile amthatha eroom okay bese amnika lento mnika. niyakhupha noma niyehla Nenye ngiyophuma ngelocation. Yakhona ukuthi ufike nomuntu wakho ningene niphuze ibhiya bese nithole room. Ngiyazi le angaze ngizame. ngoyizama le hamba nga3 mhlawumbe ufike nje uthi hayi Ufuna boma 3 sam 4 sam. Hayi. sibuzela abafowethu lapha abasingile No akunankinga kulungile bafethu singaze sikhuluma indaba zo-3 nani. Kulungile, baya. Hayi siyabonga kakhulu ukuthi nizwane nibe-trend nakho-ke nje Indlela. anisibambise ikhandla lapha nidle ubuhage nje noma Manqazane nje nithi kiss hey hayi right kulungile nibe-grand ne. hayi ngiyavaya Sharp sharp. sharp Hayi seyihlayile akakayusi kanti seyisile akayidlo seyidlile udle icala Nkosi yami. Hayi udle icala. zakhala Bafusa waqedile amacala ethikithi ayi guys. Umukuza ngavala ngapha ushaya idrama ushaya ngithanda honesty yakhe uthi nje uphethe ngenela emchikiteke isifethu. ngizokuthiwa wonke umjida obuye emakhaya mawuqala ufike khona Hey ubuza ithikithi yakhe uthi ngakuphi. khona le ndawo Inyama yomlenze. ngiyayibona iCarlton Center ngiyayibona eMTN Rec but kunendawo engakangikhombisi yona Chicken Tiger Cha okugudle ngapha usambeli ngapha phela. Khona sefuna ukubona sezi. Hey no ngazi ngiqala ukubona iChicken Tigers ngaphandle ngangitshela ukuthi icompany yeDragon energy drink Oh ubona ya ngibona leshadi until ngibona idragon ivuka ngaphakathi. batho hey ama dragon alapha ngapha batho kunama dragon ngaphakathi ngathi hayi angeni ke lapha Hey azini. No. Bese kulungile ilanga lesishonela. Sikude kakhulu nalahlala khona. ningakhohlwa ukusubscribe I-dust mfana. ni subscribe lapho bafethu ngoba nibona nje ubafo la dust inyawo igcwele dust umsebenzi wena lapha ekhaya uyabuka kodwa usubscribe siyacela bafethu ni subscribe sikwazi ukuthi ngelinye ilanga nathi sithole iplug ebhala ukuthi Duyaza Brothers ni share ni comment lapha nisinike feedback nisitshela ngicabangani ngomsebenzi but thina siyiDuyaza Brothers so lokho sininikile nje sibani as give up siyabonga kakhulu uthando isupport enisibonisa lona mihla namalanga nani ningakhohlwa futhi ukubatshela ukuthi hambani niye kwiDuyaza Brothers no subscriber iDuyaza TV asisekho kuyo yes but bakhona bona dithi singasekho Duyaza Brothers ikhaya lethu elisha ikhaya lenelisha ningakhohlwa ukusubscribe and comment and share siyabonga Nsuku zonke sihlangabezana nezimpiko abadala cameraman bese sky